Sanibona ninjani bafethu niyaphila? Asithembe niyaphila mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here, supporting my channel and for subscribing ku YouTube and also nokufollowa ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu guys. Thank you so much. Ngicela ma ungasubscribe esikhulise le channel. Ngiyabonga kakhulu. Ngifisa ukukhuluma nje kancane nawe ngale nto beyenzeka eThekwini izolo nge-3 March 2026 la khona sibone uPresident Ramaphosa evakashele eThekwini to unveil noma ukwembula igcuse noma lama statue kaMandela noOliver Tambo lapha eThekwini. Ngifisa sethu ukubheka kancane ngizwe ngandlebenye ngazothi kuspendwe about 22 million rand ukwenza leza statue noma leza igcuse. And manje ngizibuza into eyodwa ukuthi esikhathini esinjengalesi sase South Africa njengoba kubhilide into eziningi ezingahambi kahle ezifana nokukhuphuka kwezinga lobugebengu, infrastructure iyabheda. Masikhuluma nje ngayo ingqalasizinda impela le. You ask yourself ukuthi ngempela yini uhulumeni wethu oyenzayo ukwenza isimo sibe ngcono kubantu abahluphekayo. Uthi usalindele lokho bese kuvele kuqhamuka upresident ezo kwembula istatue sika 22 million rand. You ask yourself ukuthi ngempela abaholi bethu yini ngempela kube yipriority. Yini ipriority? Emva kwezikhalo ezingaka okukhalwa ngazo. Ake ngibuke nje eThekwini for example kunabantu abaningi namanje abasabhekene nomzima emva kokuhlaselwa yizikhukhula. Abanye abanamizi bahlezi bekhala besibuka nje kwabekwenzeka lapha eYadington ukuthi abantwana bangathathwa lapha esikoleni. Bayachaza abanye abazali bathi soloku babekwa ndawana thile ngenxa yezikhukhula namanje abanayindawo abakhelwe zona, abanazindlu, abananix. Kodwa uhulumeni unemali engango 22 million yokuthi ubaze noma wenze isixhosa ekufanele sikhulekelwe phela ngoba uMandela njengoba bemveza nje lapha noOliver Tambo akakhulumi akenze next ukuthi nje kubukwe ukuthi kwake kwaba nomuntu oMandela eSouth Africa, kwake kwaba nomuntu oOliver Tambo eSouth Africa. Ama-tourist abuke and then emva kwaloko basizakale ngani abantu abahluphekayo. Ngeke ngezwa ke omunye okhulumela wona uhulumeni ethi le igcuse zizosiza kakhulu ekuthenini zihehe izivakashi ukuthi zifike eThekwini zizoletha imali ngokuthi nje zizobona isixhuse sikaMandela, zizobona isixhuse sikaOliver Tambo izivakashi bese kungena imali. Okay, ingeneke imali, leyo mali izobe sisiza abantu. Uhulumeni osiphethe njengamanje we-GNU ngaphansi kukaPresident Ramaphosa. Ake siyixoxe lento njengabantu base-South Africa ukuthi niyibuka kanjani nina mhlambe yithi nabanye ngoba nginabantu abaningi engibabukayo la abareactayo kulento ababonisa ukuthi abayizwisisi. Thina ke singayizwisisi mhlambe asinangqondo, mhlambe siyidoma ngasi. Ake sixoxeni ukuthi wena ngokwakho uyibuka kanjani lento yokuthi uPresident Ramaphosa nohulumeni wakhe beze bazo-unveila iy'statue zabo Mandela nabo Oliver Tambo. Siyawazi umlando kaMandela, siyawazi umlando ka-Oliver Tambo, bayaziwa. Sesifunde nangabo nasey'kolweni, zikhona futhi iy'statue zabo kwezinye iy'ndawo eSouth Africa. Kodwa namanje saqhutshekwa kwakhiwa iy'statue. For ini? Ngemali engaka futhi?
ngo-22 million rand yini ongayenza? Kungakho ongakufeza okuyidingo zabantu ngo-22 million. Lento ke bafethu iyakhuluma mina ngendlela engibuka ngayo njengomfowabo Mkhonzi, iyakutshela ukuthi siphethwe ngabantu abangacabangi. Uma kuwukuthi bayacabanga, bacabanga kancane. Yebo, ngaphandle kokucabanga, siphethwe ngabantu abangenandaba nabantu abahluphekayo, they don't care. Into ebalulekile ukuthi lento abayenzayo izobenzelani bona, izobazwisa kanjani bona. So uhulumeni ophethwe uRamaphosa, ake ngikusho nje kucaca, uhulumeni we-ANC, lishaye nje ekhanda, uhulumeni we-ANC nabo-DA nabo bonke abanye abakule GNU, kufanele abantu bawubheke futhi bawubhekisise, ikakhulukazi nina abantu balapha eThekwini. Kakade-ke kodwa besenibonisile vele ukuthi nivotele kakhulu i-MK Party nakuba incishiwe amandla ukuthi niphathe lapho okwamanje. Benikubonisile ukuthi vele laba niyababona. Ngicabanga ukuthi qhubekani nibabona nje bezibonakalisa nje ukuthi bacabangani ngani. Mina nje kumfoka Mkhonzi ayilokho engingakusho. Nawo ama-elections aseduze, zenzeleni ubulungiswa, zenzeleni into easy, nezilungisele nina umasipala wenu lapha eThekwini, nezilungisele nina itheku lenu, ngoba sekubonakele ukuthi kuzo zonke iy'khalo zenu enikhala ngazo lapha eThekwini, uhulumeni ubone kungcono alethe ley'teju than ukuprioritize noma ukubeka phambili iy'khalo zenu. Ngiyabonga umfoka Mkhonzi. Ngicela siqhubeke sishare, subscribe and comment. Ngiyabonga kakhulu, sohlangana kwelandelayo. Thank you.